izifiso zami oleli phambeko zami ungavumi inhlupheko yalana emhlabeni uyise ngami ngivulele esinye isahluko sempilo yami ngipha amandla avusikaya mhlambe ngothola nokuthi ngijabule kancane ishabalalisi inzondo enginayo ngibhidliziye nomusa nothando Kube nzima lo nyaka odlule zize nje zivalwe izikole ngingasafisi nje lutho. Awu Kusiza nje dade ukuthi awusafisi lutho ngoba uzoqala futhi uphinde ubuyele. matric isicefe nje sokugcina ke nayo nje into enginyanyisayo matric yo Phela lapho nje kufundwa kakhulu wenkosi sami kuyafundwa ngabona ngami. Ngajiye ngafeyila, ngabuya ngahlala ngacabanga ngaphinde ngabuyela ka grade 13 nawo ubunzima shame lo nyaka. Khumbula inde nephepha we. Ungasayiphathi ke ephepha. Sengithandazela nje ukuthi kubuye ku right. Ngizothini mayiphinde ngifeyile ekhaya ngempela? Awu usafeyile usuphindile. Awu ngeke usafeyile. Awedade. Awungixoxela zithini ngawe nalomfana wakaqwaba. Ave hlaleza kuwe bandla esikoleni. Uyangishela lo cabanga. Lapho ngiyamthanda ke nje ngiyasaba umqomo. Usaba ini? Phela mina ngaze libe nendoda phambili. Manje nje ngiyaqala ngithini nje. We futhi ungathi nje muqala ukujola uqale ngeingane zesikole. Engathi ungathola ubhuti omdala, uthi usumtholileke bese ungathi ungaqhubeka ke nabontanga bakho. Usho nje Ngeke ngikulahlekise mina. hawu. Manje usho ukuthi ngingakwethemba. Ungangethemba dadewethu. Ngeke ngikulahlise ngakushiyela ibele. Kwasho qhamuka. Sanibona. Yeah. Sisinomvela. Bengisacela ungiboleke usakho nje umzuzwana. Akunankinga ngithatha. Ngicela sikhulumele lapha siqale eduze sisomdala. Okay, anginake. Ungakhohlwa ngizokuthinta. Sakho ngiyacela. Cela ungiphe ithuba enhlizweni yakho. Ngiyacela. Ngiyakuncenga. Angeke ngize ngikhona. Ngisahlolwa mina. Angifuni ukuphoqa abazali bami. Sakho ngeke senze lutho. Ngiyacela ungiphe ithuba. Ngeke senze lutho. Ngivumele ngikhombise uthando. Ngivumele ngikuthande sakho. Ngisafuna uqeda isikole kuqala. Sakho ngiyacela futhi ngiyaphinda ngiyathembisa. Ngeke ngikuphazamise endawo. Ngiyacela sakho. Ngiyacela. Cha, ngeke ngize ngikhona. Sakho. Ngicela ungitshele ukuthi awungithandi. Ngicela ungitshele ukuthi awungithandi. Hey, umuntu omdala. Ngiyalunga. Akulungi mfethu, akulungi. Ngiyabona. Yini wamunci? Mfethu. Unengane phela engiyishelayo. Esifunda nayo esikoleni. Nami manje mfethu angazi ukuthi konakelephi noma kuselephi. Ayifuni ukungitshela ukuthi ayingithandi futhi at the same time ayifuni ukuvuma ukuthandana nami mfethu. Hayi awuthi ngicebise mfethu. Uyabona isiZulu sithi uyakulahla mbeleko ngakufela. Owami umbono uthi ayiqhubeka mfana ubekezela. Ungalahla ithawu. Manje uyabona ke mase kunje lembeleko okhuluma ngayo uthi ayilahla ngakufela. Hayi, kuyabheda mfethu. Ngathi iyaqashuka ke njengamanje ke. Yazini, nami ngizokwenza kanje. Yabo mayivula nje izikole zakho. Hayi ngiyeza lapha nami ngifuna ukuvuka nje ngentombi entsha encane Esikoleni sethu. Yeah, Wena nentombi. njengoba ngitshela. Uyazi ukuthi sekwaba ingane engcona kanjani lapha? Buka unanentshebe uyishefa kodwa usafuna ukuyoshela izingane ezincane. Beba. Okumele ukwazi uthanda lo engaminyaka. Oh. Hayi.
kulungile-ke ake ngithi ngizobona ngawe-ke mina usushaya ngale manzi ingane okhuluma ngayo yabo. Hayi kulungile-ke mfowethu uzobona ngami yazini ake ngiqhubeke khona ngisafuna ukuphuthuma khona Hayi kulungile mfowethu baba. okay. Sawubona Nkosazana. Yebo kunjani? Siyaphila kunjani? Siyaphila. Umntana omuntu igama ukhayelihle wakwaXaba isibongo ngathanda ukwazi into ezenhle. Usakho wamzine. Ngiyajabula ukwazi Nkosazana. Manje ubeka yini phola? Ngibekwa inhliziyo enothando mntakama. Yazi ubuhle bakho bungikhange ngiza nje le kude. Ngase ngithi ake ngisondele sokwazi ukuthi sikhulume. Hayibo, uqala nje nokungibona, uzukha ngobuhle bami. Kuyayithiwa inhliziyo iyayiphakela mntakama. Iyalapha ethanda khona. Kanti ke futhi kuthiwa akuthathi ukuthi umuntu uzombona isikhathi esingakanani ukuthi uzizwe kangcono nanokuthi uzizwa kanjani. Angikwazi lokho. Kunjalo nje mntaka baba. Ngiyafisa engathi mhlawumbe ngakhona okuthile mina nawe sithi ukukhuluma nje ukubayelana nezothando. Hawu cha. Angikwazi lokho. Hayi. Kunjalo mntaka baba. Uyazi lapha ekhaya inkomo igcwele isibaya. Ngibeswele ukumelulisa. Kanti ke ngicabanga ukuthi ngathi ngathumela umalume belethe lapha ngakini. Hayi, sina sayibonga inkomo zenu. Hayi. Nkosazane indaba ingaphe kwakho singayidlulisela kwabadala mavuthi wena uthi uyayibonga ngiyakholwa ukuthi umnumzane wekhaya lakini ngakujabulela ukuthi isibaya sakhe sihlobo. Awasazi. Inkosazane mangabe nje ingayivula kumele inhliziyo yayo ukuthi yamukele naye ile yami enothandezayo. Ahlahle ngihamba nanangu sesomdala manje nangu wesiqhamuka. Mntaka baba ngizokudedela kodwa ke ngiyafisa singenza kanjani mhlawumbe ukuthi siphinde sibe nethuba lokuthi sikhulume kangcono. Ungabuya futhi kusasa mawubuqinisile ngalokho kusho. Khona la ngesikhathi esifanayo. Siyabonga. Hawe dade nakho ngihlangana nobhuti owaphi? Hayi usukhayo nje wasekwaqabi angimazi ngiyaqanda umbono. Manje nganibona nimile nje ngathi nathandana ukuthi uqomile ngani? Cha uyashela phela amehlo bakithi ukhamanzi. Uright ke kodwa siswami shema ufuna ukukhohlisa. Ukunalo ndumiso lobu lokho ngitshela ngaye. Uthini manje? Ngani nje ngiyakutshela uright nje. Ubhuti nje uright uyambona nje ukuthi uright. Usho ukuthi ngingabamba nje. Hayi ungabamba ngana sekhaya ungayeki. Hey, hayi kodwa ngoba uthe uzobuya futhi kusasa khona la shuthi ke ushela kahle kodwa ngana sekhaya. Yazama phela uyabo. Akucacile. Yazama kodwa akwangafanayo kodwa naye. Hayi sisobona kusasa mhlawumbe uzoze sikugcwele. Awuqala ukugcwalisela mina phela. Awu kodwa ngakithi. Awugcwalisa awu. Nini kulindile nawe? Awu ngeke bengisakhathele nje bengisahamba kancane bendleleni ngikhathele mina. Nokhamanzi nje. Hawu kodwa nawe ke kodwa nalezi shell zakho zakaqwabi. Hawu awungeke. Hawu kodwa ungcono kunalo ndumiso umfana wesikole, umfana ofunda isikole. Cha kodwa nalokubhudisha ukuthi ukuchazile lokho ufike lokho ngifikile nje la uyamoyizela nje. Hayi ungasho phela kanjalo kodwa naye ngithe mayiqinisile akabuye kusasa. Sokhuluma. Nizoqedela inkulumo. Hawe wachaza cha uchaze ngempela lo bhuti. Hawu kahle dade. Cha kodwa kwedade usukhulile sekuyisi isikhathi sokuthi udedele nje ucu kumuntu ozokujabulisa. Usho kanje ngiyakutshela mina nongakwethu. Kodwa ke mina ngithanda unduku. Noma nje ngibona ukuthi ukhaya uzongijabulisa. Kodwa ke injabulo yami lele kumina. Akulele kuwe ngempela kwedade ukuthi uzomisa kanjani. Bulele kuwe. Awuthi ngibheka into yokugcwalisa la ibhakede lami ligcwele. Soxoxa ekhaya. Uyasazi ukuthi ngikhuphule lami.
Hayi wena mfowethu khuleka ngisazoba khona nje. Ngisazoba khona for the next 2 months. Njengoba ngangikutshelile nje ngifike ukuthi le emsebenzini ka-renovator kusho ukuthi ngoba ngashiya kusetshenzwa nje. Ngiyabona. Kuzothatha 2 months ukuthi kube right. Shuthi nje ngizohamba lapho March February kanje. Ngiyabona. Ya adlule kodwa lapho. Nansi enye into mfowethu. Yazi ngoba mina ngisothethe ngendaba yempahla. Yeah. Ake sizame ukuthi wena sihambe sebanongoma sikwazi ukuthi uthole zakho yabo ngikuthengele right. Hayi ngiyezwa kahle. So ufuna kube into yanenike leyo. Ngathi ngibona. Kanjani masingihamba kusasa? Hayi. Anginankinga nakhona kusasa. Sure sizohamba khona kusasa. Ya bese kuba ukuthi futhi ulungisana le ndaba yakho le ungibonise list about stationery sakho since umuntu osiyongena ku matric. Okay. Akusinkinga futhi omdala ngizokulethela i-list. Then masaba ukuthi siyahamba okanye ngizoyilungisa le ngiyiphathe mase siyahamba sothenga impahla. Hayi. Okay mfowethu hayi inkinga. Hayi. Kezwakala webafwe. Hawu. Wena mfowethu. Yasikhona ingane ngiyibonile namhlanje. Yeah. And le ngane ngiyacabanga iyobe ifunda grade 11 kanye nani okanye ikwa matric ngoba nje yona isencane yabo. Inhle nje ayisisisilenda futhi ayisisisidudla. Inhle le ngane mfowethu. Ngithandile mfowethu ngeke ngize ngiqanga mama. Hayi bhuti omdala mina ngisakuzwa. Kahle kahle intombi enjengalezo ezichazayo nezintombi ezinhle esikoleni sethu. Zikhona nje ziningi. Ikakhulukazi eklasini ngelezi esanazo kwa-matric ziningi. Wena nje kumele nje ube specific futhi ungitshele negama layo ke lengane ukuthi kahle kahle iyiphi. Inkinga-ke iyo-ke leyo mfowethu angithi. Usuke ngutshela igama layo lengane. Bese wena ungitshela ububi bayo okanye ungitshela izinto ezenzayo lapha esikoleni noma emphakathini wangakubo. Kanti mina ngifuna nje ukuyithandanela nayo sizenzele izinto zethu. Ukhumbule mfowethu mina nomama ingane yami angifuni ukumosha into ekhona ngento engekho. Unqoba ukungitshela ukuthi ufuna yiphi ingane lapha esikoleni. Mhlawumbe nje ngiphethe ifayela lonke lengane kuze uthi uya lapha uyasazi isitori sakho. Mfowethu, futhi awungizwanga kahle. Ifayela lelo engalifuni. Lo kanye engalifuni. Mina bhuti omdala ngibona ukuthi ikhona kodwa intombi engaqoma wena. Umdala nje futhi uyabonakala unanentshebe lapha esikoleni sethu especially ka grade 12 noma grade 11. Hayi kahle. Hawu kahle. Yazi yangihlekisa into ekhulunywa uwe. Yeah. Yabona intombi lapha esikoleni sakho. Manje sakwazi ukuthi iqome wena. Wendu. Uyayibona ukuthi umngane? Hawu. Buka mina ubuke wena. Yabo ngazi ukuthi imo omncane kunawe la njengamanje. Uthini manje? Yabona ukuthi umkhulu kangana. Umkhulu mfowethu, ngazi ukuthi umdala kunabe, ngazi ukuthi mina omncane. Kahle kahle ukhumbule futhi. Ayimningi neminyaka engoshiya ngayo wena. Yikho ngazi ukuthi wena umdala. Mina ngavinjwa yena ukuqonya intombi efunda esikoleni sakho bangabe kwazi ukuthi iqome wena. Oh, Nkosazana. Iphinde yadibana futhi. Ngiyathemba uyaphila. Ngiyaphila. Njengesivumelwano bengithe angiphinde ngibuye futhi khona la bekade sikhuluma ukuthi sodibana khona izolo. Yazi. Kade ngisuka lapha benginakho engahle ngisho. Kekho ubuhle bakho semane bangivala amehlo. Kwaphelela namagama engasho ngakhiphe kuyo. Ngisele nje ngalenhliziyweni yothando. Ngicela usalishiyamukela wena. Indaba ukhethe mina wonke lamantombazana akhona. Ingoba enhlizweni yami ubalekile. Kule ndawo yekhethelo. Akekho futhi umunye ngibona ukuthi uyofika ayivale isikhala sakho kule yami inhliziyo. Lokho nje. Mangathiwa ngichaze into eziningi sengagcina sengikhuluma iphutha. Empeleni ngiyathanda. Mangakuqomi pho kuzoba nani? Yabona mntaka mama ukungangiqomi kwakho. Kuyilimaza inhliziyo yami ngoba iyobe sigcina sihamba ithatha wonke lamantombazana agcwele la endaweni. Iwakhohlisa ithi wane kuthanda. Kepha ibimazi umuntu emfunayo ukuthi uyedwa. And mangisuye
alikhiphi uthando ngendlela okuyiyo. Ngiyakuzwa. Cela ukukunika leli thuba olifunayo. Hawu, ngempela Nkosazana. Oh, cha, siyabonga. Umculo-ke loyo enzekweni zami. Siyathokoza kakhulu. Yebo, ngicela ukukushiya ngoba ngiyaphuthuma ekhaya khona isibhizi ngakho ngingeze ngedwa. Hayi, nakancane inkinga lapha ngiyibona. Iwe tate angisakutsheli. Sengiqomile phela. Hayibo, nini? Wangincenga umfana. Wakuncenga wazwavuma nawe? Ngavuma. Ngicela unginike igama-ke. Uyena muphi lo mfana omsumqomile? Ukhayo. Ha, usiswami. Uyaqala nje ukwenza isinqumo esiphusile empilweni yakho. Uvalo. Lwana, uzokujabulisa nje. Khona uyabona ukuthi unayo imali mayigqokile nje. Uyabona nje ukuthi ngakutshela ngathi ngeke ngikulahlise mina. Alright nje uzokuphatha kahle Nkosi yami. Uyathembisa ke yena. Sobona phela kodwa nje sasaba. Uyamsaba. Yebo Western. Yebo dalo njani? Ngiyaphila sana sami njani? Ngiyaphila nami. Bengakulindele ukufonela wena phela ngazi ukuthi anginayo inamba yakho. Sokucingana nje njengeyinkomo. Hayi khululeka sana sami inamba yakho nginikwe usisi wakho ngalo. Awu, bengingakuhle kodwa ukuthi uyinikwe yimina. Ewu, ngabe sengilibala ukuyithatha nangaleli yalanga kodwa-ke ngicela ndlule lapho sana sami. Uyazi ngendlela engikhumbule ngayo ngazi ukuthi ngahlala ngilokho ngibukela nawe nje emehlweni. Cabanga nami ngikhumbule kanjani? Phezulu namhlanje ntamba. Uyazi bengizozama nje ukuthi ngenze nento esingahle siyindlale phansi sikwazi ukuthi sihlale phansi sithole ithuba lokubona emehlweni. Awu, ayikho yazi into engibhizi ngayo nje, into engatheni mhlawumbe ngingaqhamuka. Hayi kusho ukuthi-ke siyobona nentamba amasana sami. Alright, ayikho inkinga. Okay. Awu, yimadoda. Umbalanga wami isikoti. Phela nje lakubulala irama. Njani ta? Ngiradi sondona. Njani? Hayi sikho. Sithanda sami. Uyazi kodwa ukuthi ngikuthanda. Nami ngiyakuthanda cabanga. Futhi ngalolo uthando lwethu uyazi ukuthi nefiso ezinhle ngempela. Fisa nje ukuthi engathi singakwakho umuzi omuhle le emazweni. La kuhlala khona abamhlophe kodwa kuphela. Ulindeni pho? Hayi khuleka. Sekuseduze nje sizokwenza lokho. Kuzokwenzeka kuqala. Yazi asiphume lapho. Athi phela ngithi kubamba amanzi orange. Athi akusile icebo elihle singibe la? Yini indaba manje kwenzekela? Kuzomele ngihambe. Awu Stan, ubusanda kufika kodwa. Ungakhohlwa ukuthi ngiyakuthanda. Usale kahle. Nami ngiyakuthanda. Hawe tate, uhambe kanjani phela kuyentweni yakho? Hey, awungeke into engiyenze lapha ya. Ngiyisaba kwami. Tsheleke mina.
Ngiyafika sendlala ublanket phansi uhleli ungindini. Hlale sixoxe nube nje ayona indaba. Sefuna ngimqabule senginqaba. Unqabile? Inqabile Kanjani? hawu. Ngimshiye nje hleli phansi ngahamba. Hawu ngaze ngaphoxeka. Akaze aqabule ngisuqabula nje. Nami dade ngiphoxekile. Kodwa ke ngizoxolisa nje ngiyathembisa. Kungakuhle lokho dade. Manje awusho uzoxolisa ngani? Uqonde kuthini uma ungibuza ukuthi ngizoxolisa ngani? Obvious ngomlomo. Kanti ubucabanga yini? Hawu awukwazi ukuxolisa ngomlomo kuphela dade. Awukwazi ukwenza lokho. Kuzomela umnike uNtombi bakho mina ngibona kungcono lokho. Umntombi bami. Awu ngeke. Kuzokusiza. Mnika uNtombi bakho uzoxola naye kuzoba right. Kanti nudide njalo nama-advice aphethe kanje? Mina ngibhekelela wena ngithi wena wathi uyamthanda. Awu ngeke. Hawa never. Mfowethu. Omdala. Manje sithini kwenzakalani ngiyafika ulele angazi ngiqonda ukwenzakalani ngawe ngiyafika kabaleni lakho ulele nami ngithi ngoba ngikhathela ngithi uzoyiphumulela la phandle. Ndoda. Akhumbule ingane ngitshela ngayo. Lewa uthi ifunda nami ucabanga. Ya sithini. Mfowethu sengiqomile phela. Indaba ezinhle phela lezo manje wena ukhathaza yini? Azinhle kimi. Angiboni ukuthi uyangithanda kahle. Ngikade ngeke kuyo namhlanje ngoyibona. Yeah. Ayifuni ngisho ukungiqabula. Nayithi ngizama ukuyiqabula ngichitha. Mayichitha ithi chitha ngalephi? Ayisho, kodwa ngiyayisola inendoda. Ibona ngathi izobetray indoda yayo mangabe izoqabula nami. Man. Wena tshena mina ukuthi kahle kahle lengane lena uba igama layo. Mina mase ngazi igama layo ngizokutshena zonke indaba zayo ngenxa ukuthi ngifunda nazo izingane. Ngiyazazi indaba zazo. Mfowethu. Ngiyafisa ukutshela igama layo kodwa akulula ngizosuke ngithi ngiyakutshela. Bese ungitshela okubi ngayo, yabo. Ngiyabona. Akulula ngempela, uright ungayazi nje kanje. Mhlawumbe ukuthi mangabe kufika ke isikhathi sokuthi uyibone. Yeah. Ngizama indlela ukuthi ngiyibize la ekhaya. Uzobe usuyibona kanjalo. Mawukuthi ngoba ukuthi izinto ayihambi kahle igcina ingazanga la ekhaya shothi nami ngeke ngize ngiyazi. Hayi, usoyenza ndoda imizamo ukuthi uhlangane naye. Hey. Hayi yazi vele yangidumaza mfowethu. Hayi, uyabona kahle kahle into esengiyibona. Awuyeke umjolo, uvele uyifocusele kuma wengane yakho, uyithulele phansi. Yabo? Uyafika lo? Hawu kahle dade. Ngeke. Usuyintombi yomuntu ungakukhohlwa lokho. Hawu. Unjani? Ngiyaphila unjani? Uxoxa yini unomfana? Cha, akaxoshi wena. Angazi. Ngiyabona. Cha. Mina sengijabulele ukukubona nje. Phela ukubona wena kuyayithokozisa yami inhliziyo. Wesakho usengadlali mangitshela ukuthi ngiyakuthanda. Okuyinamanje ngisazokutshela into eyodwa efanayo. Ukuthandana nawe sakho yabona mina ngoba ngikhuluphele ngingaka ngiyakutshela kuyo edelinye inoni ngaphezulu bengicela phela ukuthi uvume ukuba isithanda sami ngoba akusalaleki ngicabanga ngawe ngiyiphupha mina sengiyisithanda sakho senginegunya eliphelele lokuba ngikubize ngodala sakho ngiyacela ngana bethu ngiyacela ungiphi ithuba lokuthi ngikukhombise uthando ngiyakuthanda sakho Ngicela ukukunika leli thuba olifunayo. uqinisile Ngicela ungayisoli.
Awu madada. Ngiyabonga nkosazana. Ngiyabonga. Ngiyathembisa ngeke uzoyisolo yazo. Asithembi kanjalo. Awu sorry madada. Ngiyabonga sithando. Ngiyabonga dad. Awu sorry madada. Awu semuhle ke masuma matheka. Awukahle. Kwangabo zakho zavele zakufanela. Hawu bakithi. Ngiyakutshela ziyakufanela. Ngiyabonga bakithi. Sanibonani. Hey, foka baba. Ngiyaphila ke mfowethu. Sure, ngisacela umboleka lo sisonayo la kancane. Hayi. Cela umdedeli ngizobuya kwena manje. Okay. Alright, kodwa sana. Right wena. Right now. Yazi bengifila nje ahlahle ngestory. Ngase ke ngibone khona lapha. Kahle kahle ngiyafisa ukuthi ngibone kusasa. Angazi ukuthi ngalithola nelethuba. Yazi nje kule insuku ngisematasa yazi ikhanje simatasa ngazi singenza kanjani. Oh hayi. Anginankinga ngiyakuzwa kodwa bengifisa ngathi ngathola ithuba ngibe nawe. Manje awusho yini exoxa nomfowethu lapha? Umfowenu? Ya, umfowethu lo akazaza kutshela. Noba mhlawumbe nifunda ndawonye esikoleni. Sifunda ndawonye bengingazi ukuthi umfowenu. Hayi umfowethu. Yazi ngoba nje manje bengithonya isitoro ngiyaphuthuma ake ngithi sobuya esikoleni nawe. Siyabona. Alright. Sengibuyi. Wasakho? Ukanjani nokhayo? Angazazi ngiqale ngaphi. Kodwa siyathandana nomfowenu. Bengingazi ukuthi wakini. Hawu. So imisa kanjani ke lento le? Wasakho? Mina ngiyakuthanda. Kodwa ke mangabe uzokhetha yena. Kulungile. Anginankinga. Cha, ngiyakuthanda Ndu. Ukhayo ngimqomiso ukuthi uzongifundisa uthando bese angijabulisa nangemali. Hayi wena. Uthini manje? Ngiqala ngani uqomo? Manje ngiyasaba. Ngiyakuzwa sakho. Engikufisa ukuthi sihambe sobabili le ndlela le. Ngiyakuthembisa ke futhi uzojabula. Manje sokwenza njani ngomfowenu? Kuyaphoqa ukuthi sivele simfihlele. Kuyaphoqa. Abatatena kungithula ngilinde wena. Yo, angisaboni nje emehlweni. Khathele. Umise kanjani ke pho indaba yakho noNdu? Ngibese ngimqoma phela uNdu. Usunamadoda amabili. Khona lapho kwaqhamuka ukhayo. Hayibo, wenza njani? Phela ukhayo ufika nje uzongazisa ukuthi ungumfabo noNdu. Usuthandana nobhuti abawu2 bandawonye. Angiyazi into engehlele lapha yawo etateni. Manje uzoyimisa ngani? Usazi sifika ekhaya le. Kodwa kuzombona into phela. Sithando sami. Yabo dalo njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Khona hey. Mina ngibulawa inkumbulo nje la ngifisa ngathi abe ngihlezi nawe yazi. Awuyihambe nami ngikukhumbule gawami. Cha yazi. Bengicabanga kunganjani lapho mawungahle uzokuba nami nje la ekhaya la endlini lesithi kuyichithela nje usuku ndawonye. Kanjani sithanda sami ngoba mina ngiyahlola. Hayi khulileka dala sizokwenza lutho. Ngiyakuthembisa. Hayi ngiyakuthembisa. Okay, ngizofika ayikho inkinga. Hayi okay sithanda sami ngizobona nawe ungithinte. Alright. Okay. Sayona, sayona, sasinende nje sayona. Wedale sayona, sayona, sasinende nje sayona.
maphuthuthu siyawabona siyawabona kodwa kusasiza ngoba impilo zethu zishintshile amaphuthuthu siyawabona siyawabona kodwa kusasiza ngoba impilo zethu zishintshile isikhathi Ya. Yikho la ngihlala khona tata. Cha, akubani kuhle yazi. Zonke lezi zinto ezingaka uyithengela wena? Ya, ngithenga mina. Kuzama nje ngathini. Cha, usubhadamisile akufani kuhle. Ya. Ish. Yazi ngisacela ungadinwa abantu, ngisacela ukujika la ekitchen ngiyabuya manje. Okay. Alright. Yeba, buka ngeke. Hawu emini kangaka ngazi ulala uzophufa impela. Bese yazi ngikhathele ngesibhoco nje lami ngasiqonda ukuthi kahle sesiqhamukayo. Yini inkinga? Nama ngazi bese. Isithini? Yazi nofethu. Kahle khona sikwenza kakho lapho. Uqade ukufika nje ngiqade umlanda nje manje. Usikhweza wami? Ya usikhweza wakho. Ukhona. Ufike nini? Uqade ukufika nje manje ngiqade kumlanda. Nakhona ngizafuna ukujika la esitolo ngiyabuya manje. Yabo. Hayi, kulungile. Anginankinga vele nami ngoba bengilele kumele ngiyakaze. Ungathi ushaya into yakho la ngibe ngikulalele yabo. Ayokusiza ke lokho mfowethu ngoba shaya kanjalo kodwa nje. Sokubona. Hayibo. Ngiyenzeka ukube lesikhweza wami. Usakho usenqoma ukuthi avele emnike lo mfana engakaniki mina. Yazi awuthi ngibonela ukuthi kahle ubani lo. Sithondo sami ubekwa yini la? Usuyimisele nje ngokuthi uthathe umntombi wakho ukunike lo mfana lo. Cha, nduseyajola nje noKhayo. Manje bengimizile bengimele ngenze njani? Ngiyakuzwa. Kodwa wesakho ungenzi into ozoyisola ngayo. Ungenzi into ozoyisola ngayo. Mina benginethemba lokuthi umntombi wakho uyokunika mina. Kodwa ke ngoba nakho isinqumo usithathile kulungile. Hlola le. Thathe ndu. Uthini? Thathe. Uqinisekile lokho kushoyo? Nami vele benginesifiso ndu sokuthi intombi wami ithathwa wena. Kulungile. Mawusho kanjalo. Ngizocela siphuthume ngale ndlela yami. Ndu kumele ngihambe manje. Ngizothi mina mangaqhamukayo ngilendlini sengilale nawe kade ngize kuye futhi. Sakho ungatatazeli. Kude kabe esitolo. Kude kabe esitolo akakeze ubuya noma ima ebuya khona. Yimanje esendleleni ebuyayo wena ungakhululeka uhambe endlini yakhe. Mawufika endlini yakho uhlale lapha engathi akwenzakala lutho. Then usuyodala iqhinga mhlawumbe lokuthi ugcine ungamnikanga namhlanje. Yabo? Ngizothini Khayo? Ungatatazeli icebo leyo zakho. Mina ingubo lesi ngizoyithatha ngene kwasesibala ekhaya kuba ukuthi bazama indlela ukuthi beyiwasha.
Sengihambe ngaze ngabuya ngicabanga ngihamba ngesikhathi eside. Ungangibambi nje. Ngoba kukade nje uhambile wena khasi ubuya manje. Uthi nje mina ngihleli-ke ngedwa la endlini. Ngiyaxolisa ngathi khona izinto ebesengibambile lapha. Hayi, ngiyekele nje. Sithando sami. Ngiyaxolisa benginethemba ukuthi ngihambe isikhathi eside nokukushiya nje wedwa. Ngiyacela futhi. Ngicela ngixolele. Yazini ashidule lapho ngicela sonto ngiqhaba. Khayo ngicela ukuhamba. Yini kwenze njani manje sithando sami ngicela ngiqala uhambe. Sakho. Ngiyacela. Sakho ngicela uhambe sithando. Usambe kahle. Sakho. Iple performance isebenzisa manje sinuka kabi nje. Ile ngihlale ngisebenzisa nje uqonda ukuthini uthi kunukela kabi. Cha yazanuka kabi bona namhlanje. Iyo nje lengisisebenzisayo. Ileyo yaziyo nje futhi nawe. Hawu. Cha ukhulupheleke kodwa. Phela ungangibuki kanjeni. Shothi bangiphethe kahle phela. Ubani kokuphethe kahle ukhaya nomuntu? Awuyeke indaba zami wena bangiphethe kahle. Cha phela akwazi ukuthi bekuphethe kahle bese ungasuthi uphethe oba kahle. Shothi bangiphethe kahle bonke ke phela. Angaze kwenzeka ke nje. Akwenzeki. Ubani okuphethe kahle? Ayikho nje into angiphethe kahle wena ukhayo. Into ayijahile nje ukulala nami kuphela. Njengoba ngokujahile. Bonke abafana bayakufuna lokho akekho umfana ongakufuni lokho. Hayibo uyadlala ke wena. Mina sengalala noNdu. Nini? Ngiyakweshwama ngalokho ngizela nakho. Nalisebenzisa kodwa ijazi. Awu shembe sakho umithi. Hayibo phela ungayisho leyo nto. Ngithi mina kuwe nalisebenzisa ijazi. Mange njalo kuyokusiza sisi ukuthi uphuthume eklinik. Hayibo usakho umithi ngempela ngani? Into esoyithini le? Yasakho umithi ngempela. Ngiyazi uNdu uyamthanda. Kodwa uzokusiza ngani? Ngoba usafunda isikole, usathenge kubo, usathengelwa ngisho ama-andi namapeni. Mina ngibona kungcono ukuthi uvele uyinike umfowabo ingane uqokisa umfowabo ijazi. Vela abandawonye ingane ngeke ihluke kakhulu. Lokho kuzokusiza ke futhi okunye ngibona ukuthi uphuthume uhambe uyolala nomfowabo ukuze kuzoba lula ukuthi abone naye ukuthi ingane yakhe. Sawubona sithando senhliziyo yami. Sawubona sithando sami. Ngisacela sikhulume yazi. Hayi, anginankinga sithando sami, sengakhuluma. Ngilalela. Njengamanje Ndu. Ngiqeda ukuthola indaba ezithi ngikhulelwe. Yini? Hayibo. Shole Nkosi yami. Uqinisile yini sakho? Yebo ngiqinisile. Hayi, ngizwa kahle wedala. Ngizwa kahle sithando sami. Anginankinga. Mina nje ngingakusho wedala, ngizoba nawe kona konke. Ngiyakuthanda. Ngibongeke futhi nawe uthola indaba ezinhle nakangaka. Tulungaka konke kuzondlula. Awu ngibiza ukuphuthuma kangaka kwenze njani? Hayo ilesele lento ethu kujola. Indaba usengithanda. Cha akusikho lokho. Kuthi nje hayo angisakuthandi. Yazi wena, mangikhumbula kahle. Awukwazi waphuma ngisho ukuthi ngizama ukuqabula. Enekugcineni usungitshela ukuthi awusangithandi. Khona wakwangithanda kwasekuqaleni. Njengamanje khayo ngithi angisakuthandi. Cela sihlukane. Hawu. Yes.
You wanna want to understand, yeah. Good to me now, and she take my heart, take my soul. I'll die for you, die for you. You wanna want to understand, yeah. Good to me now, we're meant for each other, yeah. With only boundaries on the sun, I'm now. See you calling pillow patient, yeah. Hayibo. Baba ethusa kakhulu ngimbonayo. Uzokwenza ekhaya. Futhi kuba lo hamba. Sanibona mngani zami. Yebo ma, Ninjani? siyaphila. Nihlasile ngani la ekhaya? Bethe naye nganasisi. Ithi kwenze njani? Imithi somfana lekhaya. Babili abafana bala ekhaya sebekhulile. Ngabe imuphi kwesodladala icala la ekhaya? Ithi imithi sondumiso. Khona manje ngifuna imali yokubhula amazolo. Ngifuna nemali kasisi u500 yamadolo. Nembuze kufanele ngibuye nazo ezu2 zokuyosho ukuthi abaqabenza umonakala ekhaya. Ngifuna mangifulathela ngivuswe abale ekhaya ekseni bezovuma lecala leli. Ngiyanizwa bathu bami. Kodwa ngeke kube phezulu esiqede esingakakhulumi nabafana ake ngiphume ngokuba nengane ngizwe ukuthi izona idini. Hayi wekhayo umuntu ubona ngalendlu nanduvaliwe. Hey, angimazi umuntu angaze ngimbone kusuka ekuseni namhlanje. Hawu, yazo mama. Ngiqeda ukubona intombi yami la ihamba nomunye usisi. Bangena la ekhaya bazothini? Intombi yakho? Yeah. Hayibo labantu abangena lapha bazobekisisa umndu. Bazobekisisa umndu? Undu. Hawu. Intombi yami lena adingena la ekhaya nesiqiniseko. Hayibo khayo mase ngikhulumela umbhedo manje wena ufuna undu ngikhulumela undu lento ukukhuluma ngizwa kahle mina manje. Hawu. Unto ungenza impela intombi yami bakithi. Yes. Phela amasimba la ngezwe lapha njengamanje. Kusobala ukuthi le ntombazana ngoba nje yenqaba ungiqabulisa lapha ezantsi ehlathini. Ingoba iyazi ukuthi ithandana nomfowethu. Ngaphinde futhi ngababona lapha ezantsi enhla lapha endaweni yamanzi. Kusobala ukuthi nale ntombazana akazi yazi angithanda. Ithanda undu sonke lesikhathi. Hey wendu vuza la. Yebo usindoda manje sukwazi ukumithisa manje. Hawu ngimithisa bani manje mina njengamanje bayade ukhona usakho la uthi umithi ingane yakho. Mana kwekhayo ngichazele. Mina nosakho besivele sithandana. Wena ufika nje vele siyathandana. Wena kusho ukuthi kahle ungenza isilima nje ungenzelani isilima? Awukwazi isilima nje. Manje wekhayo. Ungenzelani? Lale. Wenzelani la? Khayo, beka mina. Wena ndu asamthe uvule ecala ukuthula endlele ngapha. Njalo wena. Asamthe uvule ecala ukuthula endlele ngapha. It's Christmas time, you'll be like